Every time uthwasa ethi engena ekhaya, uqale ngokusaba because bekuvele kudlule usobaba. Vele mina ngihamba nabo. Vele kudlula usobaba, usobaba uyawazi. Ngisathi ngizokubuza Angilibizi ukuthi ngegama ke mina ke, kodwa inini eningazike nibize ngegama. Adlule, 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 ikwazi ukungena ingane. Usobaba umnumzane. Okay, mina ngivumeleke ukuthi ngicha ngisho ukuthi like inyoka. Yes. Oh, ehlala kuphi khona esikoleni? Uthini mkhulu basho wasuthi indaba engaka? Hayi mkhulu ke. Yawubeka kancane. Ziyakhala la. But nje kube ukuthi every time she'd come ekhaya, angene ethukile umntanami, asho ukuthi yena bengibiza ngomkhulu because bethwasiswa yikhehla. Asho athi, "Mkhulu." Ngithi, "Vele nje angithi ayikuthusi, ayikuhlaselanga, ayikwenzanga lutho." Iyakwamukela, ukukhombisa ukuthi hayi, ufike khona.